Kambe ngakubonga ngithini? Ngiqala ngakuphi ngoba kuningi. Iqiniso lithi mangikhuleka ngikubala ngasekuqaleni kwezinto ezinhle uMvelinqangi angiphe zona. Mawami uyindoda. Kambe ngingakubonga ngithini? Ngiqala ngakuphi ngoba kuningi. Iqiniso lithi mangikhuleka ngikubala ngasekuqaleni kwezinto ezinhle uMvelinqangi angiphe zona. Mawami uyindoda. Ungumsamo uyipulpiti. UyiTestamente lokuqala ungelesibili. Uyincazelo ekhombekayo uphinde ube isibonelo esiseduze kwabasafisa ukukhula babe imbokodo eqotho. Ungukuphuma kwelanga, ungukunetha kwemvula emva kwezinyanga, ungukuqhakaza kwembali ehlobo. Ungumphemu uyikhaya elinemfudumalo wena uqobo. Ngikufune ngakuthola esixukwini sabesifazana ababizwa ngembokodo umuhle emehlweni kaJehova. Ubukhona bakho buyigugu kimi nasemhlabeni. Bungubufakazi bezaga nezisho ezichaza ukungahluleki. Ulindele igama lakho mhla ethwesa imqhele amaqhawe. Ngibonga konke okuhle osungenzele khona kodwa ikakhulu ngibonga uNkulunkulu ngawe. Kambe ngakubonga ngithini? Ngiqala ngakuphi ngoba kuningi. Iqiniso lithi mangikhuleka ngikubala ngasekuqaleni kwezinto ezinhle uMvelinqangi angiphe zona. Mawami uyindoda. Uphinde ungikhumbuze yena uNkulunkulu ekuhambeni kwakho. Uyisibuku inkombandlela kwabezemva kwakho. Uyincwadi eyoba yigugu kwisizukulwane esizayo ngokuphila abayobe bekuthola kuyo ngaleso sikhathi. Ungumkhuleko wesalukwazi esikuzalayo phakathi kwamabili. Mangibala ibusise engake ngayibona empilweni yami wena ngikuphinda kaningi. Uyimpendulo manginemibuzo engaphenduleki. Ufika ube isisombululo lapho ngiphosa ithawula mangibona ngingenzeki. Uyikho konke okuhle engake ngakubona emhlabeni. Kambe ngakubonga ngithini? Ngiqala ngakuphi ngoba kuningi. Iqiniso lithi mangikhuleka ngikubala ngasekuqaleni kwezinto ezinhle uMvelinqangi angiphe zona. Mawami uyindoda. Oledi ngiyabonga. Ungifundisa umehluko phakathi kokwazi nokuqonda. Ngokwazi ngabe sengiyaqonda, ngokuqonda ngase ngiyabona. Umthandazo wami wansuku ukuthi umdala akangakuthathi ngingakakwenzi engikufisela khona. Okwamanje ngisaphanta anginakho engingakubonga ngakho, nginala amazwi kuphela nawo awanele. Ungukukhanya phakathi kwezibani kwazibani, ngelinye ilanga kuyosebenzelana kube okuhle kwakho umqondo ophelele. Ungumngani umfethu uma kunesidingo, ngumzali makufanele. Uyazi ngigcwele. Kambe ngingakubonga ngithini? Ngiqala ngakuphi ngoba kuningi. Iqiniso lithi mangikhuleka ngikubala ngasekuqaleni kwezinto ezinhle uMvelinqangi angiphe zona. Oledi uyindoda.